always do. Ngiba nama-reflections kakhulu mfethu, you know. Ngisayintwana mfethu, enye izinto engizenza kakhulu ukudweba mfethu yabo. Nganginekhono nje impela elikhulu lokudweba. Ngangakhipha nje Vuma Nentshebe lapho ngikhiphe nje njengobunjalo. Vuma mfethu ngisayintwana ngawina ikhompyutha ngiwinela isikole. Yebo lento le. Ngawinela ilento leni ikhompyutha ngayiwinela isikole. Khona umunye umncintiswano wokudweba engangungenele mfethu yabo lento le. So, mfethu the thing I think yangifundisa izinto ezinkulu because ngiyakhumbula lapha na uprincipal wethu kusawugwambe ngamiswa phambili esikoleni ngisayintwana ngabungazwa mfethu ukuthi wow this guy winele computer isikole kwayinto enhle esikoleni kwajatshulwa kakhulu. I think at the time that was the second computer isikole saba nayo. I think before that kwakune computer eyodwa and it was the beautiful thing mfethu, you know. So one thing engayifunda ngaleyo nto mfethu ukuthi while everyone was happy and excited about it, into engayinothisa ukuthi kwaba neqeqebane labasiqala la ngibuza imibuzo ukuthi awundoda ungawina icomputer ubese uyayithatha unuyise esikoleni, you know. Kwaqala kwabo ngazuthi into iba ijoke, you know, ukuthi awu lo mjita mfethu uwina icomputer uyishiya esikoleni. Abantu bangafuna ukuthola imininingwane ukuthi ebithini imbandela nemigomo yecompetition, but kwase kuba ijoke ukuthi awu lo mjita wawina icomputer wavesana wayishiya esikoleni, you know. The reason why I'm sharing that mfethu, every time Vuma uNkulunkulu enza into enhle empilweni yakho, whether you are climbing up the ladder noma uNkulunkulu kisa phezulu, you will always have to fight ama-negative voices mfethu. Imiyenzeka lonto ngangisayintwana but nganginganakile, but mase ngibuka manje ngiyabona ukuthi lento iya ngokuya iphindaphindeka ukuthi every time uba successful, every time kuba khona into enhle eyenzakalayo kuwe, abantu bekujabulela around you, you will always have to sift through the noise ngoba kuzoba khona abantu while you're at the peak, everyone is celebrating you, not everyone, because kusuke kuzoba khona abantu khuluma into ongeke mfethu engagcina sekwenza uphatheke kabi while you're supposed to be happy because izinto zihamba kahle. Uma ngiqhubeka lapho mfethu khona umunye umuntu uzoyi-understanda lento mhlambe yabo ohlala ku-one room, you know. uNkulunkulu wakubusisa mfethu wakwazi ukwakha i-bigger house. Uthe usuyakhile indlu yakho mfethu usujabulile ngayo, kwafika nje umuntu wathi hawu hey i-design engenhle kanjena ngalomuzi wakho, you know. Ngazi ukhazini wami unengane ekwazi ukudesign, yazi bebe ngakudesignela lo uqadile mfethu, you are happy now, you are in a bigger house. Sekufika umuntu ethi hawu yazi ngazi umuntu obengadesigna kangcono le ndlu lena yabo. Abanye mfethu bazoyi-understanda lento. Khona abantu mfethu abanemizi emihle emakhaya nasemalokishini, kufika abantu mfethu usujabulile, you invested everything. Bazokubuza ukuthi hawu mfethu ungazi wakho umuzi omuhle kanjena emakhaya noma emalokishini la kunobugebengu khona, ubungawakhe ngani lo muzi mhlambe koBhalitho noma komhlanga, you know. That thing mfethu, you need to sift through the noise because while you are happy and excited ukuthi wow finally sengiyenzile lento, bafika abantu nama-negative voices. Khona abantu ababusisiwe but ama-negative voices agcwele ekhanda mfethu, nento enhle obuyikhulekela obuyisebenza towards yona isikhathi eside awusakwazi ukuyijabulela ngoba njalo uma ufika esicongweni kuba khona into uNkulunkulu ayenzayo iba yinhle. You need to be able to sift through the noise. Ngisalapho mfethu abanye bethu seyakhele indlu kuthiwa hawu mfethu indlu enkulu kangaka imhubhe nje ungathi iclass lesikole, you know. Mfethu kubo ngathi udlale ngematerial yokwakha, but now you are happy, ingane zakho zinomuzi ninomuzi, but you need to sift through the noise. Uma ukuthi ufuna ukuqhubeka ube sesicongweni izinto zakho zikhambele kahle, khona umuntu othole promotion njengamanje bekufanele ngabe ujabulile yonke into ibambela kahle, but uthe nje announcewa kwanama-comments ukuthi hayi vese balala nabaphathi, vese laba banezinto ezithile abazenzayo, kwashiwo zonke izinto engezinhle ngabo, nabo bekufanele ngabe bajabulela i-promotion. Ngidlule lapho khona umuntu mfethu othola umsebenzi njengamanje bengasebenzi, you know. Uthe sawujabulela umsebenzi, utshena abaphathi bakhe utshena abangani bakhe ngalo-msebenzi, bambuza ukuthi uvuka uba, useyasho ukuthi hayi lo msebenzi mfethu hayi ngivuka u-4 ekuseni kodwa nginankinga yabo. But what, uvuka u-4? Ayi ngeke mina ngamane ngiyeke mfethu yabo. Manje now you are second guessing yourself ukuthi did that ngenze kahle nje kodwa ukuthatha lo msebenzi, you know. Yes, you need to sift through the noise mfethu because i-blessing yakho ngeke mfethu usaconnecta nayo uma ungakwazi ukwenza njalo mfethu. Abanye bethu ngisakhuluma ngokusifta through the noise. Enye into ebalekile wonke umuntu successful uma usesicongweni nansi enye into ezokwenzeka, khona abantu abazofika bezokhuluma mfethu, and ukukhuluma kwabo it's not always wrong.
you know. Khona abantu mfethu abazowa bebe sesicongweni njengamanje izinto zihamba kahle. Into ezokushaya uzoshawa ukuthi njengoba usesicongweni you think everyone okhuluma nawe uyi-hater. Khona abantu abazokhuluma nawe befuna ukukwakha kodwa wena uzobafaka kwe-category ukuthi wonke umuntu ozokhuluma into engayizwa kahle uyi-hater. Khona abantu abazokhuluma nawe ngoba bekuthanda befuna uphumelele. Be able to sift through the noise. Ngidlule lapho mfethu sengizoconclude. Sisayizintwana esikoleni safunda uJulius Caesar. UJulius Caesar kuthiwa enye izinto eyaholela ekutheni afe ingoba kwafika isuthi seyazomonisha ukuthi remember the Ides of March bamqwashisa ngento ethile ezokwenzeka kuyena wambuka lo muntu ozosho i-warning wamthatha kancane wangayithathi advice and that yaholela ekutheni agcine esenjani eselimele. Last point mfethu akwenzeki ngakhulumi ngoDavid. I wanna show somebody using uDavid ukuthi kuwo wonke ama-levels okuwa there will always be negative voices ekuzomele uwa-sifted through. Last point, uDavid esemthola ewumalusi, uma seba umalusi uyosebenza noSawuli, uSawuli uyamhlupha, kukhuluma ufuna ukumbulala, ukhuluma izinto ezi-wrong. I'm sure uDavid there must have been a time la cabanga khona ukuthi one day ngizoba inkosi noma ngizoba mkhulu, I'll be in peace because akekho umuntu ozobe ngihlupha. But uDavid uma seyinkosi simthola ejaho engane yakhe ifuna ukumbulala. Just because uhluphekile usamncane, don't think ama-voices ayaphela uma usuba phezulu. In fact abalouder kakhulu. You need to be able to sift through the noise. uDavid eseyinkosi-ke manje mfethu uhamba nebutho kufike indoda izomthuka izimshana ngamatshe. Mabecela labahamba nabo uDavid uthi sicela ukuyombulala lona ngoba uyakuthuka nkosi. Uthi uDavid ngicela ningambulali ngoba kungenzeka ukuthi uNkulunkulu in that noise uNkulunkulu ngenzeka khona into afuna ukuyikhuluma. Wonke umuntu osesicongweni njengamanje, remember the noise will always be there. Your responsibility to sift through the noise. Kulezi zinto ezikhulunywayo ngawe usuthola ipromotion noma izinto zikhambela kahle, khona ezinye izinto uNkulunkulu azoyikhuluma ngabantu ozobabuka bengabahle, but it's for your benefit. God is love. The paradox of success is that when you're at the top, we always have positive